nje mhlawumbe kuqale khona uku-acknowledge i-presence ka-Holy Spirit. Because into umama aqeda ukuyikhuluma la into ebisenhlizweni yami ethi kahle kahle 2017 yini ozoyilanda inkonzo kaThixo uzokwenza. Ngifisa-ke bazalwane ukudlula nje kancane kule ndaba le yokuthi bekubalulekile ukuthi 2017 let us reposition ourselves. Yeah. Amen. Let us reposition ourselves. Mhlambe ngoba useyithintile le enye ingxenye yawo ukuthi asizazini ukuthi sizokwenzani ngaThixo. Ngiyazi ukuthi mhlambe kuyafika ikhathi zokuthi mangabe uzenkonzweni uthola ukuthi uza aziningi inkinga ekhaya kuyahlula. Ekhaya labantu abazalayo usuka la usuka khona unenkinga mhlambe ye-relationship akuhambi kahle usuza ngoba uthi yazi uma ngabe kungasonda mhlambe ngangcono. Amen. Ngicela nje ukulandela impela kule ngiyikhulumayo. Ziningi ke izinto engithi ngicela namhlanje bazalwane ake sibheke. One, mangithi reposition ourselves. Ukhona le part ukuthi usukhuleke 2015, 2014, 2013 yaphansi kuze kushaye 2017 but impendulo ayibuhle. Uke wakwenza lokho bazalwane. Amen. Ekhaya akukuthula usukhuleke washintsha inkhuleko washintsha le voice yokukholeka washintsha namakhono okukhuleka bathi amanzi akho. Ekhaya kusabindene nje sayigcoba nje awazi ukuthi wenze njani. Isemsebenzini uyabona bayangena okanye mhlawumbe awukho ngona nomsebenzi. Awazi kufanele wenze njani. Haleluya. Uxakekile namhlanje ukuthi yazi makuhleli la angisathanda ukuhlala. Kodwa ngiyafuna ukuthi ke ngisebenze. Isemsebenzini bayaphunyuthwa bayo. Abanye baphunyuthwa, wena uphunyuthwa wena ukhuli ndawo usamile endaweni eyodwa. Ngicela ukuzokutshela ngikhumbuze namhlanje. Ngizokukhuthaza ukuthi suka kwiposition okuyona. Haleluya. Amen. Suka kule position okuyona okade ukuyona ku2016 mhlawumbe ungene nayo le position okade ukuyona. Ngithi move ke manje uye kwenye level ngo2017. Sikwenza kanjani ke lokho bazalwane? Ake sijwayezeni ukusondelana nezinto zikaThixo. Ake sijwayezeni ukufunda. Ake sikhuthaleleni ukufunda. Ake ukuthi mawuvula umlomo wakho uvula into oyazi kahle wayibheka wayizwa wayidla. Awungakhulumi into ozwe usibandani ethi nawe bese uyayiqhubeza phambili. Haleluya. Izami ibuhlungu uma ngabe sisebenzisa uFacebook ngendlela engafanele. Sibulala abantu besaphila. Nkosi yami. Sisho zonke izinto lezi siyithandayo. Ngenxa yokuthi as-understand ukuthi labantu abanegama basebenze kangakanani ukwakha lamagama abawakhile. As-understand ukuthi la bekhona hayi ngoba babethi bafuna ukuduma but babethi bafuna ukusebenza benze something bakhiphe idala emakhaya abo. Namhlanje bazonikezwa ithina labo bantu. Nobe safisa mhlambe kukhula ukuthi yazi ngifuna ukuba ukuthize ngelinye ilanga. Sekunovalo manje uthe kanti ukuba lapha yana kuyindawo ehlukile. Bazalwane ngicela siphume lento sikhiphe lento yobcelebrity ukuthi khona ama-celebrity. Amen. Bathanda sibuka abantu njengabantu. Okukhulu nawo sibabuke njengabantwana bakaThixo. Amen. Bayidalo eyidaliwe kanye nathi. Banegazi banemizwa banako konke. Amen. Iposition engithitha ukuthi uphumele kuyona-ke iyangisiza nabazalwane. Senhlala phansi uvuka le nto lethi I don't know why Jesus loves me. I don't know why He cares. I don't know why He sacrificed His life. Oh, but I'm glad. I'm glad He did. Ubuya leyo mpilo bazalwane lo mhlabeleli. Ukuthi angazi mina ukuthi konke ngempela ngingene kanjani 2017. Mhlawumbe ngoba ngiyingqondo yini
zibaluleke kangakanani. Ngelinye ilanga ngilalela i-radio ngidala-ke kwakusayi-highway elalelwayo yezikole. Ishumayela umfundisi ashumayela athi basizofundisa abantu bale-Pipe House. Ayisho le ndawo mina bese ngicela usisi wami cela ungihambise nayo inkonzo ngiyafisa ukuba kuyo angikaze ngikhalele njalo ukuba seyinkonzweni zama-radio kodwa leyana kwaba nento ethi engabona iya la ngisho ungenamanga angixakekile kukumbi bazalwane. Ngicela ukutshela ukuthi bangithathe ekhaya usisi wami angiyise eNew Germany. Haleluya. Kodwa kuthi uqala ngo-10 sesiseNew Germany akho kwanto ethi labo khona inkonzo ezoba khona lapho kuleyo New Germany. Ngithi sihlale sithi 11 hayibo sihlale sithi 1:30 ngithi hayibo sisingeke nakuyoshaya 12 ngathi akubonakali ukuthi kunomnyakazo khona abantu abazoza. Ngithi uma ngabe sisihamba ngithi hayi ngcono ngivele ngihambe kahle kahle bengafanele mina ngibe la kule ndawo namhlanje. Hayi uma ngithi ngiyafona ngifonela abantu vele kade ngizwile ukuthi bazobe khona ngenhlahla nenamba yabo ngisho nekhoba ngitshela ukuthi hayi cha lalele wena useNew Germany thina sePipe Town lapha ngaphansi kwe-bridge bazalwane ngicatha abanye bayazi abangami ukuthi i-highway yekhonzela lapho. Amen. Mangifika khona bazalwane ngifika kumfundisi uKhumalo ePulpit. Haleluya. Uthi umfundisi uKhumalo bazalwane ngeke ngaba nenkinga yokuthi mangabe ngena ngangena ngesitolo. Mangifika esitolo ngifika khona le khona le minyango le evuleka la automatic doors. Ngithi mangena kulo mnyango bazalwane ngithi ngiyangena angingeneki kimi athi ngiyabona abantu be-in and out of this door. Uthi bese ngiyaqabeka ukuthi kwenze njani khaba umlungu angibambisana bazalwane angisondeze kanje ukuthi ene yini inkinga yakho ngiyabona ngathi unenkinga athi umlungu athi mfana thake ngiyaqala ukuzala ngithukiwe ekhaya ngiphethe imali manje ngaze bakhona kufanele lo mnyango lela abantu obaziyo na noma uvulela enganjeni noma ngabe ubani ngisenkingeni akwazi ukuphinde ekhaya ngayiphethe into ebengiyithunyelwe. Uthi umlungu amsondeze eduzane naye athi mfana wami